Cha bakwethu, ake ngibingelele. Ngibonge kubona bonke abathe bathola ithuba lokuthi bangene la. Ukuze sithi uxoxa, angizuba mude neze. Angizonkanta futhi, ngizohlala ephuzwini nje kuphela. Ngibonile ke ama comment, inkosi yami, njengoba kade ngibhalile ukuthi ngizoba live. Ngabona ama comment. Ngiyabonga nje uthando olungaka bakithi, abantu abangithandayo bengeluleka ukuthi hey ndoda, hayibo, hayibo. Ngiyabonga. Cha, ngingethuka kakhulu lutho. Kakhulu lutho ngane zakwethu. Mina angonakele. Ngaba nenhlanhla nje ukuthi angonakele, futhi ngiyababonga abazali abangikhulisa ngalokho, ngoba angibanga isonakali. Angibanga isonakali, ngiyababonga abazali bami. So ke nikhululeke mangisuke ngithi ngizoba live, yebo ngisuke ngithukuthele khona, bengicasukile kakhulu. Kodwa akukho ebengizolwenza obelizonidumaza noma luniphathe kabi, nizizwe niphoxe ukuthi hawu wenzani uNgobe bakithi. Cha cha cha, khululeke nje nigcwala ubhavu, anginjalo mina neze, anginjalo. Ukube mhlambe njalo ngaba angifikile kule minyaka engikuyo njengamanje. Angisisona isixhwanguxhwangu, futhi ingqondo ngiyayisebenzisa kakhulu. Yebo, inhliziyo iyahluthuka bakithi, inhliziyo iyayiphakela. Kwesinye isikhathi ugcina usuwenza into noma usukhuluma into usuthatha ngolaka, ngoba phela inhliziyo ayiphakelwa, sekuphuma enhliziyweni kuphuma izinto okungafanele iphume. Cha, khululekani bakithi, gcwale nje ubhavu, akho lutho ngane zakwethu engizolusho oluzokwenza nidumazeke noma niphoxeke kuleli igama lami nileseka kangaka. Ngiyabonga nje isupport engaka bakwethu, nengiyibonile, ngifunda ama comment, ngathola incingo ngapha nangapha, abantu sebengifonela, abanye bethukile ukuthi hayibo ndoda. Ngithi mina ukhululekani, akho lutho. Khona iqiniso lokuthi bakwethu inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ibuhlungu inhliziyo yami, ngoba igama lami lihudulwa phansi zonke izinsuku. Umuntu nje ezenzela umathanda phezu kwegama lami, ajika kusukuma azothi ngumfowabo. Ngimangala ukuthi hawu, umfowabo kanjani ehlale ngiphoxa zonke izinsuku, engigxibha zonke izinsuku lezi. Ngithuleleke kodwa, ngoba bayangiluleka abantu ukuthi hayi, ohlaba inhlali njengobe umshaya indiva, ungalokhu uphendula into eningi. Ngenza lokho ke, ngiyithulela vele. Kodwa ake ngithe ngaphambi kokuthi ngikhulume lokho engifisa ukukhuluma la, ake ngikhulume umlanjwana ngalempucuzeko. Mangithi umlanjwana ke ngisho ukuthi ngizokha phezulu, angizungena ngigxile ngalempucuzeko esisusa umsindo ongaka namhlanje, njengoba sibona abantu bekhuluma kangaka nje. Ababengekho iqala lempucuzeko, kodwa namhlanje bakwazi ukuyijijimeza ngemkhonto, sebexoxa nemlando ngempucuzeko esiyethukayo thina ukuthi hawu kahleni bo. Ngoba hey bafethu, ukuyibuza umubona umuntu ekhuluma ukuthi ukhulele umuntu engashawa nekhaya, engakhuzwa yini, ukhule engakhuzwa yini, engashaywa yini mangabe ebheke eceleni noma enhlanhlatha. Awu uNkulunkulu wami, yeke indlela esafundiswa kabuhlungu ngayo ukuthi kufanele sikhulumeni. Kodwa ke kulungile, ngoba phela umuntu nomuntu uyayikhethela indlela afisa ukuphila ngayo. Ngifuna ukukha phezulu ngalempucuzeko. Ukuqala kwami mina ukwazana noMcineka kwakunyaka ka 2004. 2004 ngiqala ukwazana noMcineka. Ngangithi uma ngisakaza lapha ngiyibone lensizwa yemiyeko imlapha ewindini. Cishe kwaba zikhawa amasonto amabili. Ngesonto lesithathu Yafika futhi ngoba kwagcwala kakhulu ukuthi ewindini, kodwa imiyeko ngangiyiqaphela ukuthi awu imiyeko leya sengiyibona ihlandla lesibili. Ngesonto lesithathu makuphela uhlelo yathumela umfundisi uZulu, yacela umfundisi uZulu ephuma lapha, yamcela ukuthi Mageba ngicela ungicelele insizwa ngifisa ukuyibona. Nami ke ngangisayilindele imoto ezayizozongithatha lapho ngoba ngangisayihambela ngeenyawo. Awungiphumeke ngoba abantu mabengicela ngeke ngiphume nje ngibabone, ngiphume ngiyibone lensizwa ingitshela ukuthi hayi yaseMacinekeni 2004, ingitshela ukuthi hayi yaseMacinekeni kwaMaphumulo kanje kanje kanje. Hayi insizwa ngibuye ngisebenze mina izinto zoku-entertain abantu, kunomcimbi esiwuhlelayo la. Hawu niwuhlela nobani na? Siwuhlela noMandla Mdletshe. Okay, uMandla Mdletshe ngisebenza naye yebo. Hawu uzobe ukuphi? Hayi uzobe useNtuzuma. Owani? OkaMaskandi. Wawulapha eNtuzuma lo mcimbi lo, kwakukhona kuwona kwakukhona ophuze ekhemisi, kukhona umfiliseni Magubane, kukhona izingane zoma, kukhona imthente, angisazi abanye obani. Oh yebo, kukhona ibhova likaDikadika umgqumeni. Shisa lapho ingoma eyayithi Easy Come Easy Go ivutha bhe, nengoma yamagcokama eyayithi Yothi Bhuxe ekhona futhi naye bemqashile kulowo mcimbi lowo. UMcineka ayizongifunela wona ngiyophatha uhlelo lapha. Sazana kanjalo noMcineka ngomcimbi ababewuhlela noMandla Mdletshe 2004, unyaka uyophela. Hawu savele sazwana nensizwa saba ngabangani, kuningi esakuxoxa sikuhlanganisa, ngithanda nami umqondo wayo iqaphuqaphu leli mayikhuluma sihlanganiseke izinto ke. Kamuva ngiyacabanga ukuthi kwakuyophela unyaka 2006 sihlangana no engihlanganisa yena uMcineka, engihlanganisa noThabani umfoka Mthembu. Kwathi kamuva eminyakeni emibili eyalandela lapho satholana noSandile umfoka Ndlanya. Impucuzeko izizibe khona, uMcineka noTshatha abacabanga indaba ye-event enkulukazi engaba seThekwini emva kwe-event yayiseNtuzuma. UMcineka noTshatha sayithula indaba kuThabani, uThabani wayithakasela kakhulu. UMthembu waye umuntu ehlala eGoli, uThabani esebenza kwa-Urban Brew, esebenza ey'ntweni ze-TV, maningi imidlalo yamabonakude lapha ayisebenza kuyo behind the scenes, eproducer, enza yonke lento. Bese ngixoxa kuMcineka noThabani ngelina ngathi indoda, uyazi ukuthi kunephupho enginalo, ngiyawuthanda umlando mina, kunenye imovie engifisa ukuthi siyenze ngoba nayi le ndoda ine background ye-TV, kunenye imovie engifisa siyenze la ethinta iqhawe elithize, umlando thize, kodwa izosisebenzisa ngoba izodinga i-research. Asasukuma sahlasenyuka sizama ukuthola i-research, sizama ukuhlangana nosolwazi abathize ngaleyo ndaba leyo. Kwafika umqondo wokuthi ake kufuna i-funding, yafuna i-funding. Mayifuna i-funding kwathiwa man, athi umfoka Mthembu no, ake sizame manje ukuqeqesha abantu for izinto ze-TV, abantu aba-actayo, abantu aba-behind the scenes, o-producer baningi nje. Ngiyangibona amagama enyuka lapha masibonga mabona kude lapha, abaningi bahlale bebonga abaphuma lapho bayizinto ezithize namhlanje imidlalo eminingi amabona kude beqeqeshwa yini impucuze. Yadaleka kanjalo impucuzeko, yadaleka kanjalo qondo kodwa ukuthi kube khona leyo movie. Kwakungobela okhulumayo umqondo wokuthi kube khona ifestival uMcineka noTshatha 2. Engisholo ukuthi ke bakwethu ningakuvumeli ukukhohliswa ngabantu abangonqeqe abazenzo siyazi bayo yonke into, benikhohlisa bengazi ukuthi into iqale iphi kanjani. Ngithi angulande lokho emuva ngoba kubalekile. Ya khona ke impucuzeko yazaqala ngo-2011, sisebenza iminyaka sihlala sihlangana lapha kwelinye lamahhotela la eThekwini sihlala khona, base besazi kuba zonke izinsuku sasinama meeting khona, siplana lempucuzeko yakhandeka yaphuma yaphezulu, yenza into eziningi, inegama namhlanje elingaka. Hayi ukuthi impucuzeko iwumaskandi kuphela, yenza imikhakha eminingi ehlukahlukene ethinta izinto ze-television. Abaningi abakwazi lokho, bazazela ukuthi impucuzeko, uma ukhuluma ngathi impucuzeko nje ukhuluma ngomaskandi, kanti ziningi izinto impucuzeko ezenzayo. Awunixole ngomsindo bakithi, ngizele phela. Ngizele phela bakithi. Thula mfana wami, ngizokubona. So ke iyaqala lapho ke indaba ke ngane zakwethu. Engisholo ukuthi ke kuyangijabhisa futhi kungiphatha kabuhlungu ukubona umuntu ozenza ungqeqe ehudula amagama ethu phansi esethuka mihla namalanga ngenxa yalemsebenzi esiyenzile eyasithatha iminyaka ngangakazi nokuthi uyokabe khona umuntu onjengaye, kodwa namhlanje ukwazi ukukhuluma aqaqamuke exoxa umlando ongekho ngamanga athi ngalandwa mina ngazoba isichuse, ngalandwa ngilandwa ubani kuphi ngoba yithi abasunguli balento. Angizukukhuluma ke ngane zakwethu ngigeqa amagula, bengithi angikukhe phezulu lokho. Ngo 2018 amaSatma anquma ukungihlonipha nge lifetime achievement. Kwasuka umsindo. Kwakhona abagijima beyobuza ukuthi hawu nahlonipha lo nge lifetime achievement mina, ngoba phela amagalelo ethu akhona ayafana. Hayi abamaSatma bathi ngane yakwethu umlando siyawazi thina, ngeke umlando uzosidide, siyawazi umlando. Nangu umuntu esifuna ukumhlonipha. Ngahlonishwa ngendondo lifetime achievement 2018. Msindo wabhuleka ngoba mfogoba wama nje wathi cha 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 cha, nakhe sifuna ukwenza. Njengamanje umcineka wakhuluma nezinsizwa lezi esinazo lapha ya, ngingazi mina bahlela ukuthi impucuzeko ingihloniphe. Babala beza kimi sebezongitshela ukuthi ngoba sifisa ukuthi sikuhloniphe simpucuzeko ngoba asifisi ukuthi sibone usuhlonishwa kwezinye indawo ngeqhaza walibamba iminyaka ewu8 usebenza lo maskandi wedwa 8 wedwa 8 iminyaka wedwa. Sifuna ukuthi sikuhloniphe ngoba baningi abaculi abaqhamuka lapho abahlonishwayo namhlanje abasaphila, abanye abangasekho emhlabeni abaqhamuka lapho kule minyaka ewu8 wedwa wenza lo maskandi. Sifisa ukuthi sikuhlonipheke ngoba asifuni ukuthi kuze kuqhamuke abanye abantu, sibe sikhona sisondelene nawe singakazi sikwenzele into enhle yokuthi nezingane zakho zazi ukuthi le ndoda nawo umlando wayo. Kwasuka ke lo msindo usukile ke manje ukuthi hawu nahlonipha lo mina, okusho ukuthi mina kuyokufuneka ngihlale nginepheshi nje elingipheshileyo, kufuneka ngihlale nginepheshi nje. Leli pheshe la ngifica Nkosi yami igama lami selilapha phezulu, iminyaka ngiyisebenzela kanzima selilapha phezulu, indlu yakhiwe lafika ipheshi ne, so sifuna ihlale linginamatheleke leli pheshi nakuba sasebenza nalo nje iminyaka yami 3 leli pheshi 3 nje iminyaka, kodwa funa manje ihlale linginamatheleke leli pheshi ke lingithene. Kwasuka ke lo msindo ongaka ke owasuka ke njengoba umsindo ungaka ke namhlanje kuthiwa ngihlonishwa kanjani mina ngedwa engahlonishwa omunye umuntu. Kunini angiqala uNkulunkulu wami, kunini bafowethu, kunini angiqala, kunini. And angihlokoloza umuntu ngamabomu ngoba uzasha hawu ngiyamazi silima lesinehliziyo encane ngifuna singishaye masihlangana khona masingishaye ngizohamba ngiyovula icala, ngoba mase ngivulela icala ngizogaxela, uyazi ufuna bafowethu. So ke ngithi angisho lento ingiphatha kabuhlungu, ngithule sonke lesikhathi ngiyayithulela, ngiyabuka kuyenzeka. Impi engibhekene nayo inkulu mina, ayincane, inkulu, abantu abazi. And ungiphatha kabuhlungu kube khona abantu abamlalelana abayikholwa izinto ayishoyo ebezazi into sengeyimithi uqamba lihlaza cwe ama ehudula igama lami phansi, ehudula igama labafowethu laba engisebenzana nalo phansi. Sizele ezinezingane ezihloniphayo eseyikhulile ziyabuka yonke lento eyenzakalayo, kodwa thina ngoba sinawo amandla ukuthi siphendule noma sisho ukuthize, sithule sibukele. Namanje angizukusho lutho bafowethu, angizukusho lutho, angizukubiza igama lami umuntu, angisho lutho namanje, ngizoyivalela umlomo. Kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo azaze angilahle kuze kube namhlanje. Zabaningi ivuvaba uzanywe ukuthi ngiwe, kodwa uNkulunkulu waba nami. So ke ngizokubona ngobe ngizokubona ngobe ya. So ke bafowethu, engifisa ukusho ke njengamanje nakho, ngoba ngiyabona lo msindo omkhulu uyawuphehla umnikazi wawo, ngoba phela uthi sabuthwa naye. Awu, sabuthwa ndawonye naninsizwa, angazi sasibuthwaphi, ngoba phela njengoba sabuthwa naye nje amdala ngayo kimi yena iminyaka, mdala kunami ngeminyaka, hayi ngomsebenzi, cha, ngeminyaka mdala kunami, hayi ngomsebenzi. Ngomsebenzi asibuthwanga naye xobo, asibuthwanga naye ngomsebenzi. Abantu engabuthwa nabo mina osigqemeze ngaqala ukusebenza nabo emsakazweni, safika ngonyaka owodwa noSibonga Zungu, napho abantu engabuthwa nabo. So ke bafowethu, ngenxa yonke lo msindo sube khona ongaka, ngoba angithandi mina ukuthi abantu abangithandayo ngibaphoxe noma kwenzeka izinto ezizobadumaza. Cha ngani zakwethu, siwumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokhu kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asihoxise. Sakhuluma nezinsizwa lezi engibambisene nazo ngimpucuzeka umcineke uthi hayi ndoda, no, ngicela uhoshe impi ngenxa lomsindo osukhona, ngicela uhoshe impi. Ngiyazi benicabanga into enhle bafowethu ukuthi ningichoma uphaphela gwalagwala ngenxa yomlando wami kulomkhakha womculo wesintu, kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa yokuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma okungaka mina. So ke ngabazisa umcineka, nakuba kubuhlungu kubo, kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho, ngihoxe ekuthenini bangihloniphe. Sengisholo ukuthi ke nabanye abasafisa ukuthi bangihloniphe ke ngenxa yamagalelo ami, ngoba zikhona ezinye indondo enginazo lapha ziwu12 sezizonke, indondo nje isegameni likaTshatha uGodo 12. Angazi ke leli pheshi elihlalele ngipheshile linginamathele ukuthi zingake ezali indondo, njengoba ziwu12 nje ezisegameni lami. Umlando wami lowo ngeke uphele neze, ngisho ngingafa namhlanje awusoze waphela. Abantu futhi abasizonilima, abantu abazoniphukuphuka, abakhohliswa abantu bayazi, bayawazi umlando, awusoze ubakhohlisa. So ke ngisho ukuthi ke bakwethu ke angisezukuhlonishwa ke, ngicelile ukuthi ngingabe ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha, nanku umsindo usungaka, kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxwe, ngoba kufanele kube khona abantu abahlale bengipheshile bethi sabuthwa nabo, ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini. Bakhombani bona bathi nansi abayenza, yini abayikhombayo? So ke nganza kwethu ngihoxileke, angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi omfowethu umcineka baqhubeke bahloniphe iqhawe elathola leli khono lami ubaba uDokotela Welcome Nzimande oselele, njengoba bebehlelile mina ngihoxe. Mhlawumbe nabanye abafisa ukungihlonipha nabo ngiyocela ukuthi bandla ke bekubambe lokho, ngoba kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe, ngoba mawukhulunywa umlando wami ukuthi ngenzeni kuthiwa hawu ingani nalo kusho umuntu wafika sekunini uNkulunkulu wami ngiyenza lento, sekunini bakwethu, kunini siminti iminyaka 8. Ngiqala indaba yalomculo ukusebenza ngenhlanhla kaNkulunkulu. So ke bafowethu, mhlawumbe kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe nami ngihlonishwe ngingasekho, sengayifela, mhlambe kuyosiza lokho, ngoba Mhlawumbe imisindo ngeke izibe bikho, mhlawumbe bayoba namahloni ma umuntu esesethuneni, noma mhlawumbe futhi phela vele ngiyobe sengifele, ngeke ngize ngibone lutho oluyosala lwenzeka. Mhlawumbe kuyoba ngcono lokho ukuthi umuntu ahlonishwe sayifele. Okwamanje qhutshekwe nje siyiphilele bakwethu, kube ngathi asikaze senze lutho emhlabeni, siyiphilele nje. Ngoba njengoba ngisho lo ngathwala kanzima kusukela lifika leli phesha empilweni yami, linginamathele, ngathwala kanzima kuze kube namhlanje. Lingixova kubo bonke abaculi, lihambe lingixova lingixova lingixova. Abanye babuye bazongitshela, abanye abaphilayo, abanye bangizonde, kodwa kamuva babona ukuthi ayikho lento. Lingixova kusela kudala kudala kudala, kodwa ngoNkulunkulu emuhle egameni lika Jesu lokhu ngimile nje, lokhu ngimile nje. Namanje ngisamile, sabathe ngimile namanje. Ade sekuyiminyaka eminingi ingihlukumeza lento, kodwa ngoba nginenhliziyo uNkulunkulu angipha yona, ngixole nje, ngiqhubekele, ngiyihlekele, ngiphile. Hayi kodwa khona ngikhathele bakithi manje, hayi ngikhathele bafethu, angifuni uqamba manga, ngikhathele. Kodwa futhi ayikho into engizoyenza, kulungile phela. Ngikhathele khona bakwethu, okwangempela angifuni uqamba manga, ngikhathele, kodwa akukho engizokwenza, kulungile. Ya, ngiyabonga bakwethu, bekuyilokho nje ukuthi angimemezele ukuthi cha, ukuhlonishwa ngiyahoxa kuyo. Mhlambe kuyoba ngcono umuntu mayisalala engasekho esekubandayo, kuyozwakala izinkulumo mhlambe ngeke zize zibe khona, ngoba kuningi okwenziwayo ukuze ucishe umlando wakwaNgobe, walensizwa yakwaNongoma ungaka engiwenza iminyaka. Kuningi okwenziwayo ileli iphesha. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, nibe nobusuku obuhle, ngiyabonga.